Ngiyabona abantu bajabulile. Ngicela ukwazi ukuthi yini lengaka kanti yini le NT team? Ngamadola wemfana wami. Ngamadola. Yeah. So namhlanje ubahlanganele la yini celebratewayo? Zimoto zi2 iMercedes Zathengwe inkampani. Hayibo. Fulani. Yeah. iMercedes. iMercedes kwenzakalani ngeMercedes? Uyiphiwe CEO Philani. Yeah. Waphinda uZandile Makhanya. Okay. Waphiwa ihava lengakanani ubankulu. Hayibo. Bese thuziyeza. Kutheni ukuba baphiwe iMercedes imoto ezinhle kangaka? Imisebenzi yabo basebenzile. Sonke siyasebenza siyaphambili sonke soyithola lezi moto. Yeah. Thola ubheke wena, thola ubuke wena. Sinamona njalo. 2 million cash. 2 million. Cash. Yo. Hayibo usadawutha. Usadawutha. Hayi socela ilink yami katholeke ilink. Yeah. Okay. Mam, usaba kunendawo. Hayibo, mina kahle kahle ekhaya lami likaZulu eShowe, kodwa ngihlezi la eThekwini ngakho ukusebenza. Nayindaba. Indaba la. Yeah. NT team ngisebenza khona ngani yami sengu-V4. Hayibo. Yes, ngiyahola njalo ngisomlungu nqa. Hayibo. Ne-team yami nje. Ukephi Nesho? Uthe useshowe? Yebo. Ukephi Nesho? Emvuzane, phansi kwasentumeni. Awusani madoda. Yes. Hayibo mina ngwasemthatha mina ngwasemthatha. Hayibo. Wasemthatha. Ngibone nawe. Umama usaka Nami ngikhomle eShowe eSamu. esamo. Yebo, kodwa ngila eLovu ukusebenza. Yebo. Yes, into esifunayo sashibilika. Engathi umuntu uzothola umkhala. Yazi nami phela ngiseshowe ngisengodweni. Ladla ishowe. Yeah, ishowe. Ladla ishowe. Ishowe. Sawela uthukela. Thukela umbhalo waphesha kothukela naye. So, ngicela ukubuza sondela nje kancane. Ngicela ungitshele umlando uqala ukujona kule business. Awuyithamba le business? Mhla introduce nje kuwena, umuntu wayintroduce kuwena awuyithamba. Okay, wengane yami. Uyabona engitshena uSindi lo mntanami. Yeah. Wangitshela ukuthi mamncane khonto esiyenzayo la. Yeah. Waze wangibiza ungcobo eyosifaka lapha ya kuphi Sindi ePetros siyoda. Okay. Hayi ngafike ngangayingena. Ngathi ngijika ngase ngithi hawu kodwa Sindi. Manifutsekho for. Mana kancane. Ngathi Sikwi-TV kalokho. ngathi wesindi kodwa umubuka mina ngizokwenza kanjani ngoba uthi kuyathredwa na. Yeah. Wathi Sindi hawu mamncane mina ngihlala ngikwenzela nje hawu ngasho khona. Yeah. Ngangena ngasangana ukuthi ngizoyithatha phi imali Yeah. ngoba ngizoye ephasikeni kwaku April. Yeah. Hayi yakhuluma inhliziyo ebusuku uthi wena unemali yakho ngavuka ngaye ebhenki lami ngawubheka into yami encane engiyifakayo ngavuka ngafika kuSindi wangenzelwa wangiphushela uSindi wangiphushela wafika uElvank Yo. wathi uElvank wonke umuntu akayiphushela Yeah. yo ngazama Yeah. usutreda ngamalini. hayibo namhlanje ngitreda ngo20,000 ngibona nje Kodwa mhla uqala uyitshela ukuthi lento likhuni. ngangijenti likhuni phela nemfundo phela uye uyibona ukuthi Uyayidawutha. ebesethi umazeka akufundelwa lo Yes, msebenzi wonke yes. umuntu uyafuneka Yes. sizalukazi sibaningi namakhehla la sengiyibonile nami ukuthi ngumuntu Yebo. ngiyabona ukuthi ngiyaphi manje Yebo. I know. hayi ingane yami eyayifuqa ngokuthi mamncane ulunga wami Ingane yakho. yebo Umlungu uma wami Siyabonga. siyabonga nje ingane yami Ungathini mlungu ngabantu bakho uyazi kunzima kanjani uzabalaza abantu uzama ubabonisa lento bengaboni namhlanje kuthini mase bekhuluma bejabule kangaka Namhlanje ave ngijabulile kuyimanje ngine team over 300 Yo. ngangiqale kunzima yasebenza team kuyimanje ithi 300 Yo. ngaphezulu Yo. kuyimanje Yo. I'm proud Yo. we NT team and bonke bayahola kumnandi Yes. thank you Akekho khalayo akekho khala akekho buyayo kumina athi imali yakhe kanjani no yonke into right Uzizwa ngena Yeah. angaze ngize ngilose until now Yes. Uzizwa unjani ukujabula
ufaka abantu entweni nawe mhlambe wawusenovalo but today uyabona ukuthi akekho umuntu okhalayo abantu bahappy uzizwa njani nje ngalokho Hayi ngalokho ke ngimnandi ngijabulile ngifuna ukuqamba manje Yeah. ngijabulile yonke into i-right sithandazela ukuthi next year kuqhubeke kube kanje abantu nje belokhu bejabulile bakhe imizi bathenga imoto kube mnandi imndeni yabo yondleke kube mnandi yes siyabonga Abantu bashata mashelele abantu mabashata. hayi siyabonga Bangulotyolo mashelele. no siyabonga ungathini ngiyosugcina amazwi ngo-NTT NTT is the best njengoba bebona nje abantu la Yes. is the best company yo ayikho ikhampani enjengo-NTT Ayikho. ayikho ikhampani enjengo-NTT from beqala ungena ayikazi imali uma ngabe uyi-withdrawa ingangeni same time uma withdrawa is only 10 minutes then sisebhenki lakho yes amanye ezinye iy'ndawo akwenzi kanjani kuqala ithi proceed ithi pending la we withdraw manje ingene manje because ibhenki yes siyabonga siyabonga kakhulu